Yekani ukuhamba nifuna ukuthola ama-viewers ngendawo yangakithi uNongoma lokhu nizenza ngcono, anikho ngcono. Anikho uNongoma ungcono ngisho kunani nje, kakhulu nje kabi nje. Yekani nje ukuzenza ngcono lokhu nifuna ama-followers lapho ko-Facebook, ko-TikTok, yekani nje leyo nto leyo. Yekani nje, musani nje ukusijwayela kabi. Lokhu nenza izinto enizenza le ngakini, lokhu niphosta izinto enizenza le ngakini ey'ngasile, ubona nje kahle lezi zinto ayinangqondo. Ngeke umuntu kaNongoma enze le nto le, lokhu niy'phosta la kuma-social media, lokhu nithi kaNongoma, kaNongoma. Musani nje ukusijwayela kabi ngitshene, musani nje ukusijwayela kabi ngoba phela awukwazi ngempela nje ukuthi ungumZulu zu, uphoste nje kabi kanjeya ngoNongoma. Uphoste nje ngempela wehle nje udilike nje sengazathi kungakini, sengazathi uhlala khona, ungahlali khona, ungazi nonokwazi naNongoma ukuthi kunjani. Wehle nje udilike nje, wehle nje udilika ngezinto ey'ngasile lezi ozenza le ngakini. Musani ukwenza uNongoma leli phenti leni leli elixhathuzelayo leli engalwashi. Musa ukwenza uNongoma iphenti lakho. Uma uwumfana musa ukwenza uNongoma i-under yakho le ozoyiphinda njalo igcwele iy'ntwala. Musani nje ukusijwayela kabi, yabo. Mina ngwaNongoma-ke mina ngiyay'qhenya ngokuba waNongoma. Lokho ngifuna ukwazi, ngiyay'qhenya ngokuba waNongoma. Lezi zinto eniy'phostayo nje ey'ngasile nje, ayi lowo muntu ophostayo ngivele ngibone nje ukuthi lo shuthi nje akafundisekile, nisho ekhaya kubo inhlonipho ayikho. Uma uyintombazane ngivele ngibone nje ukuthi unohenqe nje onondwendwe, yabo, oligogogo sebaqedile abafana, uyabo leyo nto leyo. Seqede nje ngabafana senganandaba. Uma uwumfana nje ngivele ngikubuke nje ngithi we lokhu kuyodlalela eduzane kuthinteke ngoba manje niyaphapha. Leya ndawo ibusisekile, awukwazi ngempela ukuthi ungumZulu zu, uphoste ngoNongoma kabi koma-social media nje ukhulume nje into engasile nje. Leya ndawo ibusisekile kakhulu, ibusisekile ngayo yonke into leya. Ngizothi nje ukukukhela kancane. Leya ndawo inohlanga lomhlabathi, uhlanga lomhlabathi, inkosi yamaZulu. Iy'godlo labo zigcwele lapha kwaNongoma. Uthande ungathandi, inkosi yamaZulu eyaNongoma. Kodwa uma ngale uthole umuntu ongumZulu ephoste izinto ey'ngasile ngoNongoma, umangale ukuthi hawu lo muntu lona iyiphi inkosi yakhe, iyiphi inkosi yakhe ngoba phela uyayibona nane-post ukuthi hhayi lo muntu ukhuluma isiZulu nje esiqondile impela. Yekani nje ukusiphaphela. Leya ndawo ibusiseke kakhulu leya ndawo. Unyaka nonyaka akwenzeki inkosi ungayiboni, especially uma uhlala lapha noSuthu, ungayiboni ngamehlo. Okuyinto engandele noma ubani. Okuziyibusiso lokho, okumele ngabe siyakujabulela kakhulu lokho. Okumele nisho kuthiwa awuhlali kaNongoma kodwa nje kumele ngabe nje uyakujabulela uyakujabulela kakhulu ukuthi inkosi yethu kunabantu nje ongapheli nje unyaka bengayibonanga, yabo. Inkosi yasePhakamiseni uNyazi lufika njalo laphana eLinda lilethe iy'busiso khona lapha kwaNongoma njalo. Lilethe iy'busiso kusinda abantu lapha eLinda. Esigodlweni enyokeni liyafika unyaka nonyaka lilethe umkhuleko. Kodwa uma ngale uthola umuntu ongumZulu ekhuluma ngabo ngoNongoma, kanti leya ndawo leya indawo ehloniphekile leya. Umntwana waphinde angene. Usuka le kwamenyo, umntwana Gideon basuka le. Mina ngikhuluma ngamaqhawe, abantu abaduma umhlaba wonke la bantu engibabalayo. Kodwa ubuse uthole umuntu nje ongumZulu, okhuluma isiZulu, ekhulume nje nanoma yini ayithandayo ngoNongoma. Eyi leya ndawo indawo yangakithi leya, ihlonipheke kakhulu leya ndawo leya, iney'busiso leya ndawo leya, ibusisekile leya ndawo leya. uNtshatu Godwa, uNtshatu Godwa waNongoma udume umhlaba wonke. Thina uNtshatu Godwa simanje njengomuntu okhululekile, onenhlonipho, okucacayo ukuthi hhayi imvelaphi yakhona impela le kaNongoma, yabo. Ibalulekile leya ndawo, iney'busiso. uKhuzani, uKhuzani mhla ezokwenza umcimbi eMabhida, weza lapha kwaNongoma uSuthu ezocela iy'busiso enkosini uZwelithini ingakakhothami. Ngambona ngamehlo uKhuzani, ngangiqala-ke ukumbona ngamehlo ngize ngimthinte, bengihlala ngimbone eseyiteji kanje, yabo. Kodwa ngaleliya langa ngambona ngamehlo ngaze ngamthinta, yabo. Efikile laphana ezocela iy'busiso okukhombisa ukuthi leya ndawo ibusiseke kakhulu. Igcokama elisha ngoba siku-2025 lishaya unyaka ngeGucci. Elaphi igcokama? Elaphi? ElakaNongoma. Olwabo aNongoma. Amaqhawe omfazi omnyama baNongoma. Yazi ngingakubalela ngikubalele bonke ngize ngibaqede. Leya ndawo igcwele ama-celebrity, iney'busiso futhi alikho ifruthi ungalitholi kaNongoma nje elitshalwayo-ke nje, elitshalwayo nje. Manje musani ngempela uhambe nenze indawo yangakithi nenze indawo sengazathi manje indawo yey'gebengu leya noma indawo yani noma indawo ekanjani. Leya ndawo ihlonipheke kakhulu, kumele ngabe nje siyayihlonipha impela, especially thina esingamaZulu nje, kumele ngabe nje siyayihlonipha kakhulu leya ndawo leya ngoba la nje e-South Africa ayikho indawo ebusiseke njengaleya ndawo leya, ayikho. Ayikho indawo ebusiseke kanjeya, indawo enenkosi, eyi, enama-celebrity,
inkosi yamaNazaretha iphelela lapha. Kodwa bese uba khona umuntu nje ozokhuluma nje into ayithandayo ngonongoma. Nasekhaya kini ngivele ngibone ukuthi hayi inhlonipho shutha awunayo. Lapha kwaNongoma kugcwele iy'nsizwa, ney'ntombi, ney'nkabi, ney'nkabikazi lapha kwaNongoma. Uma kuwukuthi umuntu wesilisa ufuna intombi ezokuthanda ngokweqiniso engeke ilokhu ehubhana notshwala, ezokuthanda ngokweqiniso uyenze umfazi, uzoyithola lapha kwaNongoma. Uma uyintombi ufuna insizwa ezokuthanda engeke ilokhu ihubhana notshwala, ezokuthanda nje ngokweqiniso ikulobole, uzoyithola lapha kwaNongoma. Uyabo? Mina ngikhuluma ngento eyenzalayo, ngikhula mina imicimbi yayikhona amantombazane egana, abafana beganwa. Ngikhula ngisemncane. Namanje lokho kusenzeka. Iy'nsizwa ziyasebenza koGoli, koMpumalanga. Kuphi la y'bambe khona iy'nsizwa zakaNongoma, kodwa nje uma ibuya ekhaya kuyacaca. Futhi ekhaya y'khandile iningi lazo, y'khandile nje impela kuyacaca. Umuntu wakaNongoma uma esebenza usebenzela ekhaya. Yabo, kodwa bese uba nje nomuntu nje ozovela nje akhulume nje sengazathi nje ukhuluma nje angazi ngizothi ukhuluma ngani, ukhuluma nje ngendawo nje angazi indawo ehlala amasela, ehlala onoheqe, njengalabo noheqe abaphosta la kuma-social media ngoNongoma bekhuluma izinto engasile. Yekani nje ukuyenza lokho, leya ndawo ihlonipheke nje kabi. Mina ngiyayiqhenya nje ngokuba waNongoma. NguLungster nje ngumculo ongadumile nje. Ngelinye lamalanga impela iyothi inkosi uma ibheke ngakimi amathuba esevekile ngakimi, kuyovela nje kakhulu ukuthi nje mina nguNongoma mina. Ngiyayiqhenya. Yekani-ke nje uhambe nithuka indawo yangakithi lokhu nifuna ama-viewers lapha kuma-social media, nikhuluma nanoma yini eniyithandayo ngoNongoma. Leya ndawo i-blessing. Uma kuwukuthi wena awukuboni lokho, awukuboni ubona le nto oyibonayo, ungabi nebhadi, ungabi nebhadi. Ungabi nebhadi nje ushayisane nesitimela ngoba lokhu enikwenzayo akukuhle kahle. Yabo, akukuhle nje kahle ukubona kuphostwe into ongazange wayibona ngisho ongazange wabona ngisho umuntu eyenza loo nto noma yenzakala ngakini, kodwa nje bese uyamangala ubona nje i-post. Uma uthi uyalandela uyambuka nalo muntu iy'thombe zakho, uyamfolowa nje umbone ukuthi umuntu okanjani. Uma uthi uyabheka uyabona ukuthi Nkosi yami, isono lesi. Isono lesi. Funa nje ama-viewers nama-followers kuphela. Uyabo? Yekani nje le nto nje iyekeni nje le nto leyo, iyabheda nje. Iyabheda nje. Iyabheda nje le nto leyo. Futhi nje especially le genge le engabaZulu nje. EngabaZulu. Ngimzwile nje nalo sisi weGuji ethi iGuji ithengwa apha kwaNongoma. Ngivele ngabona ngathi uyisithutha. Ngivele ngabona nje ngathi uyisithutha lesi asazi lutho siyakhuluma nje. Unoheqe nje. Uyawuzwa ngisho ukhuluma, ngeke ukhulume nomuntu omthandayo kanje. Ukhulume ngathi wehla esihlahleni umuntu umthanda. Ukhulume naye kanjeya. Lutho. IGuji sisi wami ngeke uyithole, iGuji ngeke uyithole nje noma yikuphi sisi wami isitolo seGuji. Isitolo seGuji uyosithola lapho kuney'nkampani khona ey'nkulu okunabantu abasebenzayo abaningi abaseduzane. Uyezwa? Abala eduzane. Abantu abasebenzayo, kunamafemu, zinkampani ey'nkulu. Kuyaziwa nje kule ndawo kunabantu lapho uyothola khona-ke iy'tolo zeGuji-ke lapho. Ngoba iy'mpahla ey'dayisa lapha ziyadura. Yabo? Ziyadura nje kakhulu. Manje uma uzothi ifunaphi iGuji yaNongoma uthi asenzeni ngoba isitolo seGuji asitholakali nomaphi. Yayibona loo nto leyo, sitholakala ngala kuney'nkampani khona. Lokho siyakwazi thina. Wena uma bekuthengela ingane yakho i-fake eGuji, thina sinendaba asingeni lapho. Shuthi ifanele ukugqoka i-fake phela vele. Yabo? Osibari bagcwele indawo yonke, hhayi ukuthi bayaNongoma kuphela. Bagcwele indawo yonke osibari abadayisa iy'mpahla ey'ngama-fake. Manje nje musa nje ukusiphaphela nje. Ulokhu uphapha la. Yekela nje ukuphapha. Nina yekani lokhu nihambe niphosta, lokhu niphosta indawo yangakithi la ungahlali nanokuhlala khona. Azi uye naNgoma, azi uqonye kaNongoma, azi ube nomngani kaNongoma, kodwa nje usuke uzophosta sengazathi wahlala khona kahleni bo. Kahleni anisimela nje kancane. Anisimele leya ndawo i-bless-ike kabi. Musani uba nomona ukuthi akunankosi, awuyiboni inkosi kuze kuphela iminyaka ungazange uyibona ko-TV. Ube nomona ukuthi leya ndawo igcwele ama-celebrity leya. O-DJ Tira waNongoma. Gcwele ama-celebrity leya ndawo leya ngutshene. Ama-celebrity leya ndawo leya. Uyezwa? Ama-celebrity. Ungabi nalowo mona lowo bese uhamba ukhuluma nje. Hamba ukhuluma ngoba ufuna ama-followers. Cha, musa ukuphapha. Musa ukuphapha. Yes, musa ukuphapha. Breaker. Indawo yangakithi le, akusiko ngakini laphaya. Bhala ngendawo yangakini sibone. Poste ngendawo yangakini.
sibone endaweni yangakithi. Sibone phela endaweni yangakithi. Angithi uzobe uphoste ngendawo yangakini? Sifuna ukubona-ke endaweni yangakithi-ke. Phosta ngendawo yangakini usho nanoma yini ngoba lezi zinto eniy'phostayo hhayi izinto ey'ngenzakala lapha ngakithi. Yekani-ke nje sengivala nje yekani nje lokhu nisinyanyisa la namaphethazi iy'khucu la, lokhu nisibhedela la, yekani ukusinyanyisa nje. Lokhu nizokhuluma izinto ey'ngasile ngendawo yangakithi, hheyi ahloniphekile leya ndawo leya. Wena uma ungakuboni ukuhlonipheka kwakhona futhi useke, vele awusiyo wakhona, yabo, awusiyo nje wakhona. Leya ndawo ihlonipheke kabi leya, kakhulu. Ney'nsizwa, ney'ntombi ey'hloniphayo, ey'maziyo omunye umuntu. Ngisho nala ma-celebrity akhona kade ngiwabala nje manje, nawo nje, awu madoda, awu Nkosi yami, awu. Ayibusisekile uNongoma, inkosi. Ama-celebrity uwucheche, ngisho amaqhawe asalala ayisuka khona lapha kaNongoma. Eyi, bafowethu, yazi umuntu okhuluma noNongoma ngiye ngibone ukuthi yazi lo kahle kahle ubulawa umona. Ufisa ngabe lezi zinto zingakubo mhlampe noma lezi zinto zenzakala endaweni yangakubo manje akwenzeki. Yekani-ke lokhu nihambe nje nigxeka nje uNongoma nisijwayela kabi. Indawo yangakithi leya mfethu, ukuthi indawo yaNongoma iphethe amaqhawe, ikhiqiza abantu abahloniphayo, abamaziyo omunye umuntu, musani ukuba nomona, musani, musani ukuba nomona, musani. Leya ndawo leya ihloniphekile leya ndawo, ihloniphekile. Yazi ngihluleka ngisho nawukukhuluma ngendlela ehlonipheke ngakhona ngoba manje uma ngithi ngiyabheka, eyi, ngisho abantu engikhule nabo, eyi, ayazi hhayi asiyeke. Yekani lokhu nidelela indawo yangakithi, yekani, yekani nje, musani ukusijwayela kabi. Umuntu akaphoste ngendawo yangakubo uma kuwukuthi ufuna ukuphosta ngey'ndawo, aphoste ngendawo yangakubo apepereze kasho yonke into ayithandayo-ke, yabo. Musani nje lokhu nijwayela kabi indawo yaNongoma. Leya ndawo leya kumele siyihloniphe, inabantu ababalulekile, abaningi kabi, abaningi kabi, abaningi kabi. Futhi nje kubuhlungu kakhulu uthola umuntu ongumZulu okhuluma isiZulu ezokhuluma kabi ngoNongoma bese ngiy'buza ukuthi kanti iphi inkosi yakhe, yabo. Yekani nje lento le ayikho right, ayikho nje right, ayikho, ayikho nje right, iyanyanyisa nje, iyanyanyisa nje. Ukubone nje kuwumuntu la uma uthi uyakulandela, ukubone Nkosi yami ukuthi akwazi nokwazi kaNongoma lokhu, kuyakhuluma nje. Ubuka ama-comment akhona, ubone ukuthi kuyaphendula nje kodwa akwazi nokwazi nje, kuy'funela kuy'qhubela usuku. Yekani nje ukuqhuba nje usuku ngendawo yangakithi, leya ndawo siyayithanda kakhulu. Mina nje ukuthi ngiy'khulumele, mina ngiyayithanda leya ndawo, ngiyayigqenya futhi ngoba kwaNongoma ngoba kumanje ngizwana nabantu, uma ngihlangana nabantu la basho lokhu, basho lokho nalokho, ingoba ngisuka le kaNongoma. Ngoba mhlawumpe ukuba ngisuka kwaNongoma ngabe la ngikhona ngabe mhlawumpe kuthiwa ngingomunye umuntu, kodwa manje ngokuthi ngasuka ekhaya elifundisekile, ngafundiswa ekhaya, yabo, le kaNongoma. Ngiyaphila nabantu kakhulu futhi ngisazophila nabantu ngoba leli bele engalincela le langinika umhlahlo wempumelelo nanini. Nawe-ke kelako ulokhu uhamba uphosta izinto ezimbi ngoNongoma. Mhlampe nawe ngelinye ilanga lezi y'yalo lezi nami engay'thola lapha kaNongoma ekhaya mhlampe uyay'dinga, mhlampe ushoda ngakho, yingakho nje uhamba uphosta nanoma yini ongayazi ngoNongoma, yabo. Abantu balapha mfethu bahloniphile, bay'thobile, siyazi ukuthi singabantu vele asifani, yabo, kodwa nje sithobile kakhulu. Intombi enothando ezokuthanda uyayithola lapha kaNongoma, insizwa uyayithola lapha kaNongoma. Omama bakhona bayahlonipha Nkosi yami, obaba bakhona bayahlonipha, yabo. Manje ngiyacela nje ukuthi niyiyeke le nto le, iyekeni ngempela nje, iyekeni. Leya ndawo ibusisekile, hlonipha uhlanga lomhlabathi, yabo. Sekukhuluma indawo sengazathi ayinasilo nje, engathi akuhlali isilo, sengazathi indawo nje inkosi engafiki nanofika nje total. Inkosi ilala lapha, ifika lapha njalo kaNongoma, eyakhona. Iyekeni le nto le, iyekeni nje. Zamani ezinye iy'ndawo eningakhuluma ngazo, hhayi uNongoma. UNongoma akusilo nje, kahle kahle nje uNongoma akusilo nje igama nje lokuthi nje, akusilo nje igama lokuthi niway'sini zonoheqe, yabo, zongxovongxovo bamaphara, hhayi lutho, lutho akusilo. Leya ndawo ihlonipheke kabi. Ngelinye ilanga ubothi uma ubiza leli gama lelo uke uthule nje, uthule nje bese uyalibiza, yabo, uthule nje bese uyalibiza uthi uNongoma, eyi, eish, uthule nje kanje.
bese uthi Nongoma. Eyi, eish, ibusisekile leya ndawo, ibusisiwe leya ndawo. Yekani lento le bafowethu, ngiyanicela, cela nje ukuthi niyiyeke ngempela, ayiyinhle, imbi. Indawo yangakithi siyayithanda leya, thina siyilulazi iy'ndawo zangakini. Manje-ke nawe musa ukululaza indawo yangakithi, uzenze ngcono, ungekho ngcono, ngoba ufuna nje ukubukwa nama-followers. Yiyekeni lento le bafowethu, yiyekeni nje. Sengazathi nje lento le ingaphela nje, ngiyafisa nje ukuthi nobuka le video sekwaphosta ngoNongoma, sengazathi nje impela angayeka nje, ngoba leya ndawo iphethe uhlanga lomhlabathi. Lezi iy'ntombi y'hlolwa lapha kwaNongoma, ukuqinisekisa ukuthi umuntu wesifazane uyiphatha kahle esekusukela ebuncaneni bakhe, kuhlolwa lapha kwaNongoma. Yabo enyokeni osuthu. Manje ngiyanicela bafowethu, iyekeni lento le, ayiyinhle nje. Musani ukululaza indawo yangakithi ngoba nathi asiyilulazi indawo yangakini, futhi ngeke sayilulaza ngokuthini? Sifundisekile thina.